Lesike izindaba zo1KZNTV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngekubingeleleke mbukeli nazike ehamba phambili osukwini namhlanje. Babhoboke ngobunzima abesifazane sigubhe iminyaka esasempangeni kanti aba-ANC bavakashele UZUMA. Abesifazane abangabanye babakhahlanyezwa zikhukhula ezahlasela isifundazwe batholeke ithuba lokuvula izifuba ngobunzima ababhekene nabo kuloyo olisekela kaNgqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli uHenrietta Bohopane Zulu. Lokhu ke kuyingxenye yemkhankaso yokubungaza inyanga abesifazane kanti laba ke bakhale kakhulu ngokumanse kwezinto ababezama ukuziphilisa ngazo nemindeni yabo kwazise ke bagcinwe emahholo. Lolu hlelo ke libanjwe ke eSindenham eThekwini. Kuvuke umunyu ngesikhathi abesifazane abakhahlanyezwa zikhukhula zanyakenye nabasagcinwe emahholo ehlukahlukene bebikela loyo olisekela likaNgqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli ngeyinkinga abahlangabezane nazo kusukela bakhahlamezeka. Sihlala nabafana lapha kuyaphuzwa lwesihlanu umgqibelo nokudla kuphinde kulwesilwele balwele ukudla ukuthi na indaba singabaphakeli ngesikhathi esithile bakhathele bayakhuluma abakuthandayo kuthina asikho safe futhi singekho safe nje. Kwesinye isikhathi uyahlala ehholo uze ukuthi namhlanje angikho right emoyeni. Phezukwalokho sihlala nezingane. Phezukwalokho mina nginezingane ekufanele ukuthi kunyakoza iya ku grade 8. Angikwazi ukuthi mayiba kuthiwa uhulumeni uyasizwela ukuthi uyasinikeza indawo yokuthi sihlala laphi ukuthi na sizoya ngizayom-apply laphi. U-August inyanga ethatha njengebhekiswe kubantu besifazane kanti bathi ke ukuhlala kwabo emahholo sekholele kuthena abantwana babo badlebeleke bafundeke zonke izinto ezingalungile nabo bayithola behlaselwa izifo abebekade bengenazo nokuphazamiseka kwabantwana ezikoleni ukuphazamiseka kwamabhizinisi abo nokunye ke okuningi. UZulu uthi besisikhulu isidingo sokukhulumisana nabo ngokujulile. Uma ngabe uyabuka that's May, June, July, August, it's 4 months later and une NPO fatigue, donor fatigue, but the situation ayikashintshi. Instead it's getting worse in the shelters. Abantu sebelamba kwangempela whereas baxake transport zabantwana kodwa bebethembisiwe abanye abakatholi laba abashonile. So today it's about, as we celebrate Women's Month, I felt very strongly that we actually cannot continue to talk on behalf of women. The same women that did different programs throughout this month, we can't deny those that find themselves in shelters the opportunity to be heard. Kuzokhumuleka ukuthi abantu abaqobe emahholo bakeke bavuka umbhejazane bayoqhinqa ekomkhulu kaMasipala iTheku njengoba ke babekhala ngokungabi nohlelo olucacile ngabo. UZulu uthi ke ngalolu hlelo lwanamuhla bakwazile ukusiza ingxenye abesifazane ngabe bedinga ukuqhuba amabhizinisi abo. Uthembise ukudlulisela eminye imininingwane eminyangweni efanele. Uvumele ke nokuthi kakuphephile emahholo ikakhulukazi kubantwana. Eqiniso siyakwazi konke lokho and sekuyisikhathi eside isihlupha thana ngikhulumele mina ukuthi la kuhlanganiswe ebulili akukaze kwaba safe and siyazi ukuthi abantwana bamantombazana abekho safe ngisho noma behamba endleleni baye esikolweni or khona phakathi kwesikolo. If you look at the report ephumezo from Human Rights Watch, so the issue of the protection of the girl child goes beyond the shelters. Exposure iyafana from even inside the house. Ngoba we were at level 5 and more than 1 million children, 9 and 10-year-olds gave birth. Enanda.Abe 1KZNTV kubi kuntomkhona mvubu eThekwini.
Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu Impangeni High uSizwezwane uthi-ke izandla zabo zivulekile kwizikole ezingomakhelwane ezitula-ke ingqalasizinda. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba.1KZNTV uZwane ngenkathi-ke lesi sikole sibungaza iminyaka engama-65 yempumelelo uveze ukuthi-ke sebesayine usomqulu phecelezi Education Village ezovuna-ke izikole esithathwa-ke njengezitula ingqalasizinda. Bekuyinjabulo yodwa kubafundi, othisha kanye nabazali ngenkathi-ke isikole samabanga aphezulu Impangeni High sibungaza-ke iminyaka engama-65 yempumelelo. Lesi sikole-ke esizinze edolobheni Impangeni sithi-ke siyaziqhenya ngebanga sesilihambile kusukela kusafundwa ngesibhunu kuphela kuze kube-ke imanje. Uthishanhloko walesi sikole uSizwezwane uthi-ke amasi abekwe elangeni ezikoleni ezidulayo njengoba beza-ke nohlelo lokuzilekelela. Siyayazi imfundo ukuthi kufanele ivuleleke ngisho nakwezinye izikole, yingakho namhlanje sinikezele idocument ekuthiwa i-Education Village la sithi khona Impangeni High School ingakwazi ukuthi ithuthukise nezinye izikole ezintulayo mhlambe ngenqalasizinda yezemidlalo naloko esikhulume ngako ama-science laboratory. Kulomgubho kuphinde kwavula ngokusemthethweni isikhungo ezahlukene ngaphakathi. Njengesikole sesikwazile ukuthi njengoba si-celebrate 65 years isikole ke sisuka ekhathini ehlukahlukene la sasifunda khona ababefunda ngolimi le-Afrikaans kwahamba ke masifika ku-1994 kwaba ke unoshintsho ukuqala sengena ke izingane inhlanga zadidiyela kuze kube manje ke. Lo mgubho ubuhanjelwe ke ungqongqoshe wezemfundo kuleli uMbali Fraser. Uhalalisela isikole esisiqede 65 years. Singaqedwe 65 years nje kuphela kodwa siqedwe 65 years weminyaka yempumelelo, weminyaka yokwenza kahle kuma results, weminyaka yokwenza kahle ezifundweni lezi siyayisithi ziskas. Ngakho ke siyaziqhenya kakhulu siwumnyango ukuthi sibe ingxenye yalolu suku. Siyafisa kakhulu ukuthi nakubantwana ababekade befunda kule sikole sithi nababasondele beze nabangeza ngakho kuzothuthukisa lesikole. Sicele futhi nomphakathi ukuthi uqhubeke nje ube ingxenye yokusupporta. Uhlalo we-ANC kulesi sifundazwe uSiboniso Duma uthi-ke basazoqhubeka nokuhambela-ke labo aseke baba omengameli bakuleli ngenhloso kokuncela ulwazi ukuze bezokwazi ukubumba i-ANC kanye nokuthi-ke ithenjwe abantu. uDuma kusho lokhu ngempelasonto behambeleke enkandla emzini wayengumongameli umnumzane Jacob Zuma kanti-ke ngesikhathi besanda kukhethwa bavakashela umnumzane uThabo Mbeki. Ubuholi be-ANC kulesi sifundazwe buthi ukuvakashela kwabo enkandla bathola iziluleko ngokuthi bangayibuyisela kanjani inhlangano kubantu kulandela umncisho lwamavoti okhethweni obelikade lungonyaka odlule. Ongosihlalo uthi umsholozi ukujabulele kakhulu ukubabona kade bevakashele amaNazaretha eNtabazwe eHarris Smith ngesonto ledlule. Was delighted that we have visited the Nazareth Baptist Church. Was delighted that we were able to be part of amabutho ayekhona kubekwa isilo. So those are the issues that we've highlighted and we are happy as a structure that we have managed to visit Umsholozi, and this was just a meeting for the first time as a structure, but it's going to be more of the visit because we'll be getting more inspired and tapping more of wisdom from it. Ngempela sonto lobu buholi bufisele umntwana kaphinda ngene usuku lokuzalwa njengoba bekade ihlanganisa eminyaka ngo-94. Ukufiselwa kwabo umntwana kube sekuhlukana imibono kubantu. uDuma uthi lokho bakubone kubalekile ukwenza ngoba umntwana ungomunye osopolitiki aseke baba ku-ANC futhi abayingcitha buchopho nakwezombusazwe. When it comes to the issue of KwaZulu-Natal, the ANC versus IFP matters, Msholozi was at the core center of ensuring that there was no need for Africans to be fighting amongst themselves. So he just gave us another technical analysis. He was delighted that as a province, we issued a statement on wishing Umtwana the birthday. He said that is very fundamental because as an old man, we must embrace. Anyway, the ANC is the leader of the society, and Umtwana is a former member of the ANC Youth League. So it was critical for us to extend the warmth
and ubuntu principle to him. Ephendula umbuzo wabezindaba ngamalungiselelo enkonzo yokukhotha ubuholi bwazwelonke ezoba ngoDisemba, uDuma uthi okwamanje basadinga izinto ezikhulisa inhlangano. Ours is not fixated on the conference per se. We did not discuss the issue of the national conference. We debated the issue of how to ensure the ANC remains in power, how to maintain the power of KwaZulu-Natal, ANC, the power of ANC in governance after 2024. So it was fundamental for us because the process from now onwards, if you want to change the country, make sure that you mainstream the economy back to the majority of our people. Babeke phansi izikhiye zamatekisi abashayeli ke bekhala ngokuholelwa ke imali encane nokungaphatha kahle abaphathi babo. Kuphoqeleke ukuba ke kungenele ke uhlalo wenhlangano yamatekisi KwaZulu-Natal uBoyzondi njengoba labashayeli base Copsville beshaya ke phansi ngonyawo bathi ke angeke bawuthutha umphakathi izifuno zabo zingakaphenduleki. UZondi ke uhlangane nabanikazi bamatekisi ngenhloso ukuzama isixazululo. Bakhala ngokushaya indiva ngabaqashi babo abashayeli bamatekisi base Copsville kanti omunye umshayeli uJabulani Ncamo uchaza ngendlela ozakwabo abahola ngayo ekuthiwa iCommission. iCommission ilele entweni ethi uma ngabe uze nocash ongaka uhole imali engaka. Usho ukuthi uthi imali engaka ngosuku. Iyona ke lento ekhulunywa ngayo. Iyona ke lesithi asifuni. So drive. So okunye ke nje ukuthi abanye bagcina sebelayisha ama-overload ngesimo sokuthi bafuna ukukhuphula imali ye-commission. Nesimo ke sokudriver ke sigcina sesidrivisana kabi ngesimo sokuthi abantu bazama ukushesha ukuze ukwazi ukuthi bakhuphule imali le eyokhona. Ya nje nokunye ke nje amanye kama-owner abaphethe kahle o-driver. Nje yayabahlukumeza amanye yabashaya nje izo zonke izikhalo lezi sithi sizokhala ngazo. Umshayeli wesifazane uMafiki Hlela uthe ukuma kwamatekisi kuyaphazamisa umsebenzi kepha nabo bafuna ukuzwakala. Kona umsebenzi kuyawuphazamisa kakhulu cause namhlanje usuku lwesibili sesikhalaza ngalezi zikhalo sikhala ngazo nangomsombuluko last week besikhalaza nakulokho siyakhalaza. Kugcine last week sekugijima ama-Uber nje yabo sigijima ama-Uber lapha eCopsville kodwa ke ngalokho thina sithi asinandaba ngoba kusho ukuthi ibona bayekelela umsebenzi wabo yabo. Ngoba nathi into ezothi sisebenze emakhombini nathi asithandi kuyikona ukuthi umsebenzi ayikho and ekugcineni ingane zethu kumele yilale edlile. Ingqinamba esibhekene nazo la kulo msebenzi wethu kona sisebenza kanzima kodwa into eyinkinga ke abaqashi bethu wakwamzaphi nje ntatheli yami udriver sahola 150 rand a day udriver odla 40 rand a day iplate la 40 rand alisekho amaplate manje ako 50 kuyaphezulu okusho ukuthi thina njengoba bethe asidle lo 40 rand sole lo 150 basicabangela kanjani yini ongayenza ngo 150. Usihlalo weSantakho KwaZulu-Natal uBoyzondi uchazele abashayeli ukuthi kumele balwele ukuphucula indlela yokusebenza wathi nabanikazi bamatekisi kanjalo kumele babaphathe kahle abashayeli bawo amatekisi. So ke sabuya ke sakhuluma nama-owner kwase kusala leli phuzuke la namhlanje esilikhonela ke kuzokhuluma ngamaholo o-driver. Njengoba dungizwa ngibatshela ukuthi asikwazi ukuthi sithi sizoba nemali yase Copsville ukuthi udriver uzohola imali ethize. Umthetho kade wabakhona eSouth Africa ukuthi udriver kufanele ahole malini. Thina ama-owner kufanele ukuthi senze sure ukuthi siholela o-driver ngoba umthetho uthi akekho umuntu oshayela iteksi kufanele ahole imali engaphansi kwalokho. Ungamholela ibe ngaphezulu kodwa kuthiwa ungamholeli ibe ngaphansi kwalokho. So ke ingakho kade ngithi mina abamusu kusisa entweni esesako sekwaqedwa ngayo ukuthi sikhulume yona. Sizohlala ke manje sikhulume nama-owner sizame ukuthi siwagcizelele ukuthi awazame ukuthi aphathe kahle o-driver wabo ngoba akhona ama-owner aphatha o-driver wabo ngalendlela oqakayo ukuthi lo driver uphethe imoto ebiza imali engaka kodwa i-owner ayimnakekele lo driver. UZondi uphinde wancoma uhlela ngokuba nesibindi sokuba umshayeli wesifazane kuphela eCopsville wathembisa ukumupha u10,000 rand wamyalela ukuba awulande emahhovisi wabo.
Ezindabeni ze1KZNTV Enanda.Abe ngiseCopsville. Asithi ishelele etolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ngembukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili namhlanje. Babhoboke ngobunzima abesifazane sigubhe iminyaka esasempangeni kanti aba-ANC bavakashele UZUMA. Ukhala ezimathonsi umndeni wakamtshali eMatata Enanda kulandela isigameko sokutholakala kagogo wabo uNomakhubu Mtshali oneminyaka engama-92 obuleweke wagqitshwa egcekeni lakhe okunezitsoloko zokuthi uqale wadlwengulwa. Umufuke kubuka ukuthi wanyamalala ngolwesithathu ekseni kwaze kwaba utholakala ngomgqibelo ngumzukulu wakhe wayezama ukukha izithelo kezansi kwegceke wabona evela ngengubo agcina ukubonakala eyiqokile. Le iyona ndawo okutholakale khona umufi egqitshiwe emva kokunyamalala ngolwesihlanu wagcina ukubonakala nomfana kamakhelwane obukuyena bemthuma futhi emsiza nokwenza ingadi yakhe. Ongumzukulu walogogo uthi kusanzima ukukhohla isimo abasifica ugogo ekusona. Kodwa umuntu athi esimsolayo umuntu ashiwe naye la umuntu obemsebenzela la okuyena ombulele la mase sizwa ke sebemgombile kuthiwa betholakale eboshiwe enyaweni emakhaleni ephuma igazi. Lokho thina besitshela ukuthi kuyisisu kwakuthiwa kwakuvela izinqa ongenza ukuthi umfana womdlengula waze wahamba ke yafika imoto yasePhoenix yamthatha ngabo 12 yahamba naye esikwaziyo kwamanje lokho. Induna yendawo ithi siyashaqisa lesi sigameko ikakhulu njengoba kokuqala senzeke endaweni yayo. Kuyisehlakala nje umuntu ethe masifika kuyena ngomgqibelo ngekhathi ntambama nje ngomgqibelo umuntu isamphatha kabi saphasa umsuku lonke. Kodwa sibongeke indlela amaphoyisa agijime ngakhona alisebenza udaba bagcina bekwazile ukuthi ugogo ambiwe bamthatha bamise emakhazeni. Asikwazi okunye ungale okwenzakala egogo sazolindela amaphoyisa mhlawumbe othenza umsebenzi wawo aqede mhlawumbe umuntu report wayithola. Owamaphoyisa esifundazwe uthe qaliswe uphenyo njengoba idokotela lokubulala lavula istation samaphoyisa eNanda. Mhla ka-27 ku-August ngabo 5:10 ntambama amaphoyisa lapha eNanda athola umbiko lapha endaweni yaseMatata ukuthi ke kunomzimba wesifazane neminyaka ewu-92 utholakala engadini ugqitshwe ngenhlabathi. Kwabe ke sebenikele endaweni yesigameko lapho kwatholakala khona umzimba wesifazane neminyaka ewu-92 ukhulekiwe imlenze ngentambo. Wathi makubhekwa kwatholakala ukuthi unenxeba ebusweni. Kwabikwa ukuthi wayekade kubika ukuthi ulahlekile ngolesihlanu. Kwavula ke icala lokubulala epolice station eNanda udaba belisaphenyo. Umsolwa usagcwele amathafa njengoba kuvela ukuthi wagcina ukubonakala ngomgqibelo ugogo engakatholakali. Amaphoyisa athafisa noma ngabe ubani ongaba nolwazi ngomsolwa ukuba thinte amaphoyisa seduze naye. Kutebo Hospice eNanda. Umphakathi wasemthwalume kuward 17 ogwini oluseningizimu lesifundazwe KwaZulu-Natal ubhikishe wavala ukusebenza kwamahhovisi omphakathi multipurpose center ehlinzeka umphakathi ngezisiza ezahlukene. Lo mphakathi ukhala ngokuthi ke umasipala waseMzumbe uthi ke uzophendula lesi sikhungo usenze amahhovisi alomkhandlu. Ilungu lomphakathi uHlengwezondi uthi ke lesi sakhiwo siwusizo kakhulu emphakathini njengoba ke umtholampilo ongumahamba nendlwana uhambela kulesi sikhungo bashesheke bathole usizo lwezempilo. Kanti ke nemhlangano yomphakathi bayibambela kusona lesi sikhungo. Umphakathi wasemthwalume kuward 17 ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uvale thaqa amasango isikhungo multipurpose center angavumela umuntu ongenayo okanye ophumayo. Lo mphakathi ukhala ngokuthi umasipala waseMzumbe uthi uzophendula lesi sikhungo
usenza amahhovisi lomkhandlu kanti bathi siwusizo kubona njengomphakathi njengoba kuhambela bosizo lahlukene okufana nemitholampilo ngumahamba nendlwana baphinde bayisebenzise njengehholo lomphakathi nokunye okuningi. Kubaluleke kakhulu kuthina ukuthi sibe nale MPCC sigcine ngoba siyakwazi ukusebenzela kuyona kubamba ama meeting ngomphakathi kuyona kufika zonke izinto ezenzakayo ewadini zenzeka khona la kule ndawo. Ibaluleke kakhulu kuthina kufikela ama clinic lana. Ikhansela la ku Ward 17 lithi umasipala uzange uxhumane kahle nomphakathi mayelana nokuphendula lesi sikhungo sibe amahhovisi lo masipala kanti lesi sikhungo siwusizo kakhulu kulomphakathi. Ngoba indawo esizomphakathi le ndawo iserva as i-clinic iyafika ama-mobile clinics la kufika abantu into eziningi abazenza la ngaphakathi simisiwe manje ziyamiswa ngoba omasipala ngaphakathi ufanele usuthi wona uletha ama-offices awo sebeyithathile bayi-improve bayifama aircon bayifaka izinto bayikhonka phansi into ezingenziwe ngoba nase kuzofaka amasipala ama-office amasipala sebeyayilungisa bazoyenza lento abazoyenza kuyona. Uphinde waveza ukuthi umphakathi wakule ndawo awunali ihholo lendawo bebephinde bayisebenzise le ndawo njengehholo lomphakathi. Ukuthatha isakhiwo somphakathi without consulting umphakathi bese wena ufuna ukusenza sakho. Ngabe sengithi into ongayenza ke ungasenza an alternative hall ngoba umphakathi awunali hall. What you can do, you can give us a hall njengomphakathi ukuthi umphakathi at least sibe khona esikwazi ukubhagena ngalo nomphakathi ngokuchazela ukuthi khona esoyizuza ngoba alikho nala ihholo vele elincane sisebenzisa ama-shelters lapha masiwa nomhlangano nomphakathi omkhulu nomphakathi wangakithi uyaphuma. Umeya wakumemezela embizweni kodwa it's not budgeted for anyway akwenzeke indawo uyasuka sevele kungena abasebenzi bakhe nomkhandlu bathi bazothatha indawo la lokho komphakathi osukunqabaka. Uziphendulela umasipala wasemzumbe ngalolu daba uphawule kanje. Kuyiqiniso ukuthi ikhona indlela yokuxhumana nomphakathi umasipala ayenza ngokwekhansela elidala elikade likhona ngaphambilini before uNovember wa 2021. Ukuxhumana ke kwade kwenzeka bekuphakathi kwamasipala through ikhansela elade likhona. Njengamanje esikwazi ukuthi sibe nayo imbizo ekade ilapha ka Ward 19 la okuhlangene khona abantu baka Ward 17 nabaka Ward 19 safike salibeka lolu daba abantu baba nayo imibuzo kodwa baphenduleka. Kuyasimangaza ukuthi emveni kokuba sesiimplemente iresolution yeCouncil ngoba lolu udaba oluthintwa yiCouncil akusona isinqumo sameya eyedwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngisemthwaluni. Njengendlela-ke yokuqinisa ukusebenzisana phakathi kwamaphoyisa akwa-SAPS, uMetro kanye nomphakathi owakheleke amalokishi amathathu aziwa nge-Inc. okuyinanda, iNtuzuma nokwaMashu, umnyango wezokuphepha nokuxhumana esifundazweni usingatheke imidlalo enhlobonhlobo. Umpumejobe ngumgqugquzeli wale midlalo uthi-ke kubalulekile ukuqinisa ubudlelwano phakathi kwazo zonke izihlaka ukuqinisekisa-ke ukuvikelwa komphakathi ebugebengini kanye nokuvikela amaphoyisa engabulawa futhi-ke angazibandakanyi nezenzo zobugebengu. Le midlalo-ke ibibanjeleke ezinkundleni zemidlalo kwaMashu. Ilokhu eqhubeke njalo imizamo yokuqinisa ubudlelwano phakathi kwamaphoyisa kanye nomphakathi njengoba-ke laba bebambe iqhaza emidlalweni eyahlukahlukene ukugqugquzela umphakathi ukuba-ke ukukhululeke ukubika izigameko zobugebengu ezenziwa-ke amanye amalungu omphakathi kanye-ke nawo imbala amaphoyisa kanye-ke nokuvikelana phakathi kwalezi inhlaka. Njoba sazi ukuthi kunalento yokuthi singawathemba amaphoyisa namaphoyisa kanjalo anenkinga yokuthi umphakathi unokuthi ufuna ukulwa nabo abanye baze bawadubula amaphoyisa bawabulale. So ama games anamhlanje awukwakha lobo budlelwane lobo. Last year we did not have ama patrol structures and laba babe decide ukuthi bazenzele sabona kuma unrest bebeyisebenzela bodwa. But uma uhamba manje la kaMashu, uma uhamba uye eNanda noma uhamba uya eNtuzuma uthola ukuthi ama patrol structures asenama reflector abawagqokayo and mebe patroller benza sure ukuthi bayawa inform amaphoyisa basebenzisana nawo. Mebebona ukuthi babona into engabukeki kahle bayawathinta amaphoyisa. So kunalobo budlelwane sesibakhile from ama games a last year. Nokuthi ke ingane manje njenganamhlanje kwi-chess bazofundisa ukuthi idlala kanjani i-chess, bazofundisa ukuthi ugudla kanjani ibhayisekili, cycling, okuzochaza ukuthi asikho isikhathi sokuthi bahlale ekhaya bagange bacabanga ubugebengu, bazobe benza ama-sport kunokuba benza ubugebengu. Sekunyaka wesibili lo mqhudelwano ubanjwa kanti
ubukeka uthela izithelo ezinhle. Ngaphandle kokuqinisa ubudlelwano phakathi kwalezi inhlaka, lo mqhudelwano uvundulule iqembu logogo eselizakhele igama ngokubaxabula amanye kanti selihamba-ke namanye amazwe omhlaba. Lo mqhudelwano uphinde-ke usetshenziselwe ukuhlungela umjaho wabakhubazekile obanjwa minyaka yonke eKapa. Kanti laba bakhale kakhulu ngobunzima ababhekana nabo ukubandakanya abantu abakhubazekile abavela-ke ey'ndaweni zasemakhaya. Simeme wonke ama-district eTheku, wonke ama-district ama-region eTheku. Akhona wonke la nje ubabona bemasha, bewalker. La ekuyinkinga khona ilezi ndawo ezisemaphandleni ngoba nathi sike sicele njengospa ukuthi sicela abasilekelele, sicele umasipala nge-transport. Uthola ukuthi lapho kulezo indawo ezisemaphandleni ayikwazi ukungena amabhasi, so singasakwazi ukubathatha labantu esisuke sibadinga kakhulu. Ngoba kahle kahle inhloso yethu kule race ukuthi senze awareness nokuthi abantu abaningi abakhubazekile noma besibuka noma ikephi bazi ukuthi kunento ekanje yenziwa eThekwini nabanye kwamanye ama-region bakwazi ukwenza nama-districts. Indaba yokwakhiwa kobudlelwano phakathi kombutho wamaphoyisa kanye-ke nawo umphakathi iphasiswe nanguhulumeni njengoba-ke cishe yonke imiphakathi inazo iy'nhlaka ezakhiwe ezibizwa nge-Community Policing Forum okuwuhlaka olusebenzisana nabo-ke amaphoyisa. Njengoba bekunemqhudelwano eyahlukahlukene onqobe emjahweni abakhubazekile obungenelwe abantu abangu-400 ogqugquzeleke nabanye abakhubazekile ukuba-ke bangayitheli ngabandayo. Ngijabulile ukumbona ukuthi naye bethanda ukuthi abe khona umkhaya kulo mncintiswano ukuze nakubona ukuthi ukubaluleka kokuthi kubantu abadisebuli ukuthi bebehlangena ziningi into abakwazi ukuzenza. Nalokho kungenza ukuthi ngajabula ukumbona naye umuntu ophokophela ukuthi avele nakubanye abantu noma aveze ukuthi umuntu ofisana ukuthi umuntu okhuleka ngana nokubantu nokuthi ngelinye ilanga uyafisa ukuthi abe umuntu ongenza into esibonele kwabanye abantu njengabantu abakhubazekile akhombisa abantu abakhubazekile ukuthi impilo ayimile ngokuthi mawukhubazekile ukuthi kuyashoda ukuthi ngokwazi ukwenza ezinye izinto. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Asiphinde futhi sithathe ikhefu sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele-ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke ebesithe yizona ey'hamba phambili. Babhoboke ngobunzima abesifazane sigubhe iminyaka esasempangeni kanti aba-ANC bavakashele UZUMA. Asibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.95 maqhathaniswa nedola semelika libo 19.79 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 16.86 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,723.23 ounce kuthiwa longahluzwe wona $100.99 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Kube yinjabulo kubathandi bebhola abakuleli ngenkathi ke kunqoba amaqembu athathwa ke njengamakhulu kuleli kumqhudelwano we-MTN 8 AmaZulu FC, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs kanye neMamelodi Sundowns bazibekele ke indawo kowandulela amanqamu kulomqhudelwano emva kokunqoba ke imidlalo yabo. Lokhu kube yinjabulo kubathandi bebhola abakuleli njengoba ke kulindeleke ukuthi ke aqhathwe lamaqembu kusihlwa kugamenxeke ihora le-8 ompetha abavikela isicoco iDowns iyona ke ethathwa ke njengesivivility ngokudla lomqhudelwano. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphasele zona usuku namhlanje nanabahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.